Njengoba sonke sicelwa ukuba sigeze izandla zethu, kwesinye isikhathi kulula ukukhohlwa labo abangenawo amanzi. Le video ingenye yezibonelo zendlela ongasakha ngayo isitsha sokuhambisa amanzi ekhaya usebenzisa amabhodlela eplastiki amadala. Ukwenza isitsha sakho sokuhambisa amanzi, uzodinga amabhodlela amabili eplastiki amadala, amanzi nomese. Sika enkabini yebhodlela lakho lokuqala njengoba ubona ku video yethu. Ngebhodlela lakho lesibili, susa isivalo bese usika umphetho ongaphansi ngokuphelele. Uma ibhodlela lakho selisikiwe ngokwenele, ibhodlela lakho kufanele libukeke njengoba ubona ku video. Faka intamo yebhodlela lakho lesibili ebhodleleni lakho lokuqala njengoba ubona ku video. Manje usungafaka amanzi. Qiniseka ukuthi ibhodlela elingaphansi ligcwele ngokuphelele. Isitsha sakho sokuhambisa amanzi singasetshenziswa ngaphakathi endlini noma ngaphandle, futhi kulula ukusisebenzisa lapho ozowasha khona izandla zakho. Vula isivalo umanzise izandla zakho bese uyasivala ngaphambi kokufaka insipho. Geza izandla zakho okungenani imizuzwana engama-20 usebenzisa indlela enconywe yi-WHO. Khumbula ukuthanda nokwabelana ngale video bese ubhalisa kwisiteshi sethu. Futhi ukhumbule ukugeza izandla zakho ngaso sonke isikhathi.